Sibingelele isizwe, sibingelele umhlaba Nkosi yami. Ngithi anginikhumbule, nginibingelele ngithi udokotela u2+2 nize ningamkhohlwa. Kuzo zonke inkinga enihlangabezana nazo Nkosi yami, ningikhumbule njalo ngila ejozini. Ngiyafisa ukunilekelela kusuku nosuku nemini nokunyama nokukhanya. Ngila ejozini ke Nkosi yami njengoba ngihleli la, bengizobuka la ukuthi ke izinto zethu ayihambini njengoba amanzi kunje. Avuliwe kamanzi konakele la ejozini dam, bese sibuka ukuthi ke azihambini izinto zethu ukuthi yini leyo. Hayi nangempela akuhambi lutho, ayiphumela nje amanzi ayahamba. Okubaluleke kakhulu, impilo yakho ibalulekile, ikusasa lakho lihle, ukwazi ukuthi ufunani khona uzokubeka ekuthenini uphile kamnandi emhlabeni. Angikhulumi ngalutho nje, ngizodlulisa lawo mazwi ukuthi angeke kuhlale kunje empilweni yomuntu, ngoba uma wazi ukuthi ufunani usuqedile empilweni. Ungalahli ithemba mntaka baba. Abantu sebalahla ithemba baze bacabanga ukuthi ngisho uNkulunkulu kazibekho, ngisho uJesu Kristu akekho. Cha bo, inkinga isimo esisuke sisafikile kuwe ngaleso sikhathi. Ayikho into engekho la emhlabeni. Wena okwakho ukuhlala ethembeni, ungalahli ithemba, impilo iyaguquka. Noma ungahlupheka isikhathi eside kodwa ukuguquka kwempilo kuyi-second. Ngikhuluma lawo mazwi kumunye nomunye ukuze nihlale nazi ukuthi angeke kuze kuhlale kunje. Nayi inombolo kadokotela u2+2 abayaziyo sebayicula nangamakhanda, yisi isigadla senyama esaphela emazweni phela. Ithi inombolo yami ke Nkosi yami 076 45 400 45. Hayibo, awu 076 45 400 45. Phansi ejozini kamhlaba lingani. Hayi ngikhona la ejozini Demba kithi. Akube kuhle, siyabonga niphile.